Le video bengifisa ukuthi ifinyelele kuwena, kodwa-ke ngiyajabula ngokuzibonile. Lalela-ke mfowethu, uyabona masuke unyathela, ngoqaphela ukuthi masuke unyathela nje akekho yena umuntu oxolekayo. Ukuthi masuke ukhuluma, ukunake futhi ukuthi ngesikhathi ukhuluma bahlukumezini abantu ngokungenasidingo. Ngoba lo muntu omhlukumezayo awumazi ukuthi ucabangelani. Lapha emhlabeni baningi abantu abahambayo, abafayo, befe ngezandla zabanye abantu, befe isikhathi sabo singakafiki ngenxa yokuy'phatha kwabo. Imvama futhi isikhathi esiningi abantu bafa ngezandla zabanye abantu. Manje mawusuke wena ubudedengu empilweni, ukhuluma noma yini, wenza sinoma kanjani, kuhamba abantu bethatha isinqumo sokuthi abakudingi emhlabeni, bengaphila kahle masuke ungekho. Ngakho uyibuka yonke indlela osukwenza ngayo ukuthi awuyinciphisele insuku zokuphila. Awudali ukuthi abantu bengakufisi ukuhlala nawe, bengafisi ukubona emhlabeni, befisa engathi ngabe awukho ukuze bezokhululeka.